Wathi ubongane ugeli ubheda kunami nami sengimtholile obhetha kunami ngathi ashel preventa hawu emam sisigodgod ngoba mina ngizwe bathi Alex i-Art of Dog ama review yini waqeda ku wendile ya lo ngagezi lo not mina lo ikompo eli-broke i-Air Force leyo Renek Note yini bebakumuncegazi la cause lawa akusama love bite angazi ngathi yini bite mara yibe bebakusakha dry angibheke 6 yeah angismesha nge-Air Force elibheke not nenhloko abelibona lilo mina ungibizela imali yakho mncane kimi mina mfana wami ngizokulimala ngizokhathaza Yeah, it's not nice, Papa. I told you, you can eat more white with pap, mix them together and make something like porridge, pap, more white, something. let's see now guys see now and I'm getting cold and I'm doing this because I was told ooh that's a bar bro Shoo. And I'm here Dudula. If you guys fucks with this hand, comment down below Pefmola Dudula, you understand? Shoo. And I'm here with Operation Dudula. Let's operate. Shoo, let's go. para pichu piece of Operation Titula. You know when you see those face, it's all about the titulas. It's young to be hello Mikran sharp wena sharp smash Smash way. hello Mzapena ndofuna ukungabuza. Yebo. Njani Sicela umphakathi. azikenzakalani girls nambana lo Lo not mina lo. ikompo eli-broke hello sharp yo hawu emam to sharp Wena. ngishap Chomi konje lo uthe wena uyini umbheke ngathi imfene ephethe ama period pain unjani ngishap yazi la company nalama ngingafika isangoma singathi sebumnyameni sibona lensila yo hawu emam beka nizobu yo abelibona lilo hello grand smash hello grand smash Now, comment down below. Comment down below. Pefmola Dudula. Cause I got Pefmulisang. That's a bar for life. You didn't let them breathe, bro. Bafana's crying. Bafana, man! Are you crying? Alright, let's go. You know what I'm here with? Listen. Swaggy boy. But he's pretty. For you has, not me, bro. No, I don't play for the other team. You know what I'm saying? Shoot. Yeah, record. Swaggy boy here /fucking hawusankisa utla ngigogole hello njani ngishapa smash hello njani smash hello njani Shapena. so wena ungibusi HR mi uyangismasha nge-Air Force elibheke not Amashule sakho ugcinene ni kwawasha. Nephimbo lakho ngicela uliphophe. yo hawu emam beka hello njani Yellow and yellow. wena unosindela ukuthi umhlophe abona ukufika umnyama bese obona inyimpi Hawu sindele ukuthi hayi mina ngingcono mina ufake igold. ngibhetha mina uzibonile wena unjani Yo bheka wena. okay sharp hello njani smash hello njani smash hello njani smash hello njani smash What about? Nah, it's calm, my boy. You wanna smash me?
You wanna smash me, bro? Bro wants to smash me. Bro wants it at the back, bro. And I don't go like that, bro. Man, I'm straight, bro. I'm straight, bro. It's who? Wendy there. It's who? Comment down below, Wendy. Just Wendy. It's who? And I'm here with Wendy. Wendy there. Yeah, long kiss. Hey, man. Hello. Unjani? Mshap wena. Yaphi? Smash. Hello. Hello. Unjani? Ngikre. Sharp. Yeah. Oh, smash. Smash. Yeah. Smash way. Hello. Hello. Unjani? Sharp wena. Yaphi? Sisi good. Kusele inwele namanje. Ngirazela umbasha. Hey, hamba umbashile. Hamba geza, bangitshengisa ama corrections nawe hamba geza. Hello. Unjani? Wathi ubongane, ugel, ubhedla kunami. Nami sengimtholile obhetha kunami. Hawu, bhetha. Sorry, ngibhela. Sharp. Smash. Hello. Unjani? Smash. Hello. Unjani? Yo, I wish I had that. I'm better. Smash. Smash way. Get it hard. Unjani? Happy. Smash. Hello. Unjani? Now shot you. Smash. What about me? Pass, kagiso, ngada smash. Oh. It's who? I really run it up, baby. If the topic is run it up, cut it up. He gon' say shit it, and it up, run it up, give a fuck. Let's go. Let's go. Let's go. Where we at? Where we at? I'm confused, bro. Where we at? I'm here. And I'm here with Set up. Should I tune him? Okay, YouTube ayithopo set up tank impilo. Uvalo tolo lempilo wolulo. Awuyebo umamela mina banyana ngeke. Asibe sini. Hello. Hello. Right. Chapel. Sharp. Smash. Hello. Hi. Right. Ciao. Smash. Awungathukole. Hello. Hello. Right. Chapena. Sharp anto. Beyond. Smell sakusanqaza. Air Force Leo Renek North. Thank you. Let's get. Hello. Hello. Right. Sharp. Banka. Tiny Mami. Yeah? Tiny Mami. Tiny Mami unabantwana? Hey, man. Pass. Hey, man. Hello. Hello. That's my camera. Banka. Pigs. Khulumela phezulu. Pigs. Pigs. Khuluma into okufuna yazi. Umngani wami. It's 2 minutes. Nangi bafu. Oh, pheka. Okay. Izwa. Camera. Okay, uyakhala. Okay, Sami Norian. Kuthi akudise bese ukhetha abantu. Ufuna ukudisa. Enema nokudisa more than mina, yabo. Ngoba mina ngisho bathi Alex i-Achieve Dog ama review yini waqeda ku. Bona ene lapha bambuzi. Makafika bathini are you here for the usual? Kababa. I said, sure, Joshua, keep that up. So we are here now. You sure I'm here with? Always. Okay. Yeah. Going for cats. Yo. Hello. Unjani? Igama. Oh, Smash. Unjani? Sure. Igama. When I don't think it's lokum smash, Right. Yeah. Yeah. Igama. Spoiler.
Spoiler, okay. Pass, ne? Pass, why? Ex yakho? No. Why umpheza? Ex yakho. Yo. Why umpheza? Mina umama ngifuna ngithele ngamanzi ashisayo ngisangena egate. Unjani? Yaphila. Namhlanje ngiyakubona ukuthi awuzanga nescape at least usefahla kancane. Awungaphaphi. Hawaqina kangaka kwenzakalani? Ungazungikaphithi ngisuke eduze kwakho. Uyabona ukuthi uliphethe nawe. Ngathi uphethe inkinga zethu sonke. Here. Skip. Here. Bengithi isithunzi sakaloma. Uyambona nawe ngithi ready ngithi tamateboli. Hawu. Emambeka phila smash. Even on a birthday you wouldn't smash. No. Bengithi ni security la semoshari ngimbona lana. Hey bana. Ngoba 5 abasekho abantu abasebenza le. Hey bana. Hawu ngibona amazinyo kuphela. Unjani? Ngiyaphila. Unjani? Futhi kwenzakalani wena? Ngapho ayinile ngapha ayinanga kwenzakalani? Ori ayini isuke ngasasebenzi. Nama tap ngathi scam. Yazi into engibhora isibhintshila wamnina kahle. Apervona lilo. Akusulo wathi namehlo bomvu ngathi ubuye endodeni. Hayi ubuye esilaleni. Mistaken. Waqhubhe kahle amazinyo. Wayengibona ikhala block. Leso sikhathi shaye ngomzimba ngathi ikhabethe. Ngathi ashel preventer. Hawu. Emambeka. Ngikubuza ukuthi nini ngiservice. Apervona lilo. Yazi wayengibona la ngaphansi. Iloku uthandi. Hey bana. Awe lakho leli lingasebenzi nokusebenza elijemayo. Hey bana. Unjani tata? Ngiyaphila smash. Sawona skip. Ay. Smash. Smash way. Yamthanda ne? Or uthanda iqephu? Sure, last guy, bro. Last guy now. Oh. These haters on my body, shake them off. Sure, I'm hearing. Sure, listen, bro. Wait, before he goes in, kindly subscribe to the channel because I know for a fact he is gonna do it. W4 Skepesentombi, and please subscribe to Kagiso Mkhulisi's vlog. Yes, boy. Yes, boy. Nazo. Sure. Shosho bafitse boys Skepesentombi the one and only the fact up one mfano la hape mfana ko komtown ora yira ra tuna re mo mambisa tanki o fitlile mfano la bona akere itse birthday danger is coming we bona ka reflector ya khanya ke le panyaza taite tanki ka time kana sawubona sis ngeka mo bana ndalo enhle Nibanga umsindo ngicela nilalele sorry yabona wena ne ngimubi mina mara mangibona wena ngiba ne hope you give me hope yokuthi kunabantu abangcono cela usondele sawubona Hello. Yo, yazi le hello ngathi uyikhalata. Thank you mara. Ngekama wani? Mpumi. Bengizokusmasha ne. Mara effort assistance la. Ranchos. Sikelela. Sina namagenge. Ala. How are you? Smash. I'm good. Smash. Nilalele nebhale namanotes sawubona hayi angeke ngikuphase kabuhlungu njalo lento ngike ngayenza yabona ayikho emthethweni
Yini bebakumunca igazi la? Cause lawa akusama love bite. Angazi ngathi yini bite mara hey bebakusakha dry. Set up. Sondela. Nguzu ngekho grand mngani wami nguzu khala. Set up. Ngicela ukukuseta ane my sister. Ngiyakubona nokumnyama ngathi uphothele isinto. Plus nesikisi sakho vele yavuma ngathi nyawo zakhona. Yabona sisi lo bheka mamela ena akusizenke. Bheka mamela izinto ebizwa ukuthini. Necathula ngathi ukhapha amahashi. Yo. Sengimsetile ngicedile. Yabo. Okay, sekufike mina nginyazi. Idanger khafari ingozi mfana lawa di reflect. Mama like bekito smesha mara flop yakho uya catch. Yangithola. Lalela mina uya chester, uya catch. Iphathi yakho imbashila ngazi noma bodlala umdlalo amahashi mara uzala pass akuyaphala ama security kashaka akere batobotsa something before ke fete akere wa letseba gore ke la ma security cause go geno go na le ma security okay sha ba bereka right go kae ba bereka na right fere mina I don't compete ne mara nna ne I can do better. Sure. Save it for sisi operation. Etotola, yabatotola ngento niyazi. Thank you. Wena ngizokusmash mntana sekhaya. Ayina flop, ayina wrong yabona. Oh. Sorry Jesu. Angipeke 6. Yeah. Vela ukwazi ukuba 6. Yeah, ngizoknika ungajahi. Ukhuluma kakhulu nomlomo rephayo. Ufake imask ngoba vele ureke kakhulu. Wena phapha wena nempumulo yosiqedele oxygen. Dayisawuqedela wena wazophapha neinform lapha umncane la ngabe bhala ihomework ukuqala la uyaphapha. Ufana labakhabe nebhade lesecurity yini uqothi lasi kamasipala. Wazophaphela asitop udoti la wazophaphela neauto. Ufuna ukudlula vele ngiqedele oxygen nawe nendlebe ngathi nogwatsha. Yo. Dula noma ngizwanga nendlebe ngathi nogwatsha. Noma ngizwanga namanje bese ngimali. Nenhloko. Apiribona lilwa. Apho. Ubaphose ibhola la ngena ngapha lapha uma ngapha. Yo. Sele bola yezo disele baba. Yo. Awu. Yo. Apiribona lilwa. Uqedile. Angakaqedi. Uqedile. Angakaqedi nomuncekile wena. Uncekile lona. Hey umuncekile mfana. Mina ngihlala nabatala abancane ne. Mina ngicela ubiza umalume wakhe ngizodlala naye ngoba umncane. Hamba. Uqedile na. Ungangibambi uqedile. Usangibora. Mina ngibhizi nabatala abancane singiyeke nana. Dlala. Dlala nana. Uzwa lo mntwana bekathi angizwa. Ngiyambuza ukuthi uqedile uthi dlala. Uqedile. Are you done? Yeah, I'm done. Okay, bheka. Sisi, dewe ukhulume kakhulu ngakhona ne. Ngiyawuzwakala ukuthi aggressive abawufi. Mina umbizela imali yakho umncane kimi mina mfana wami ngizokulimaza. Ukhathaza. Yo. Apiribona lilwa. Okay. Baleka sharp. Bheka. Ungangibambi. Indaba lomntana lona ne akafuni ukuvuma and akafuni ukungiyeka uyabona ngiyazi nginale yanto mara yazini lo mntana ngingcolisa sharp okay ema kancane ngokutshela
Yabona nelo sisi ne. Lo sisi ngintshele ngaye. Lo sisi lo uyabonakala ukuthi i-example ye-abuse. There's some mistakes kuye, izinto ezihambanga kahle. Umntwana embiza lo. Wena, umntwana embiza. Uyabonakala ukuthi wena. Awu. Emambeka. Yo. Ampere bona lilo. Yo. Bafethu. Lento ngathi angeke iphele. Lento ngathi angeke iphele. Khathi ngumntwana omncane khathi. Hamba uyontanga zakho maybe uzokhona mina ngoba ngizokulimaza fala. Sakutshela manje ngizokulimaza madodana. Angidlani nezinto ezifana nawe sisi. Ungcolile awugezi. Ungcolile lo sisi akagezi. Abanga ngisuka kithi ngithi ngiyodla umuntu ngidla into enje akuyona umuntu lento. Imfene le. Ishabazulu ndaba. Asikho personal as cage. Yo. Okay, sharp. Sisi. Ngiright cela igama lakho. Olwethu igama. Olwethu. Olwethu. Yazi wena ufelani? Yeah. Angite nomngane wakho. Akumngane wami udadewethu. Utatu awudadwe. Uyomfela. Usho kaZulu bantwana umfela. Yeba. Sisi nenhloko yebele nendlebe ngathi ngingila. Beka uzala inhloko yami ibele. I accept that and ngiyavuma cause ibele lakho lilingana nekhanda lami. Indaba ufuna ukungibamba uyangingcolisa uyi-anti. Zumi! Beka, yazi la kwenzakalani? Yazi la kwenzakalani? Le cathulo ngathi bekalima ngazo ngale ensimini zikagogo wakhe. Ambona. Okay, asivale. Uzwa bathi sivale. Abanikazi benhlelo bathi anokuyivala mina kangama. Sekayikho ona ngazi ya. Ankote kayi2 sisi. Kayi2. Beka. Uyalibona lihleli. Alifani nale shoti. Ngathi sedradeni le shoti manje. Yo. Ngingcono mina ngiyezwa wena awuzwa. Beka ithungukutshele sisi. Yo. Ampere bona lilo. Awusazi nesilungu. La ukhona udome abanakala ukuthi ubuya le enquthu le. Umkhulu wami. Shoba fetu, it's your boy Stepe Sentombi. Mfanola indoda engaphelelwa. Ngisazobathela ngenduku. Haya ngali today bangenzile ne marabheka. Ngizoyenza umsangano phezulu komsangano. Should we not done? Lokho overall ngobe kiba bafuni ngamabhuku weChristmas. Ithungukutshele sisi. Bengeke ngiswenkele ukuzobona wena. Ithungukutshela ukuthi why. Ithungukutshela ukuthi why. Ithungukutshela ukuthi why. Hayi ungangibambi. Kunama virus amaningi. Ngathi uyi bacteria wena. Guys, come here. Hey guys, that is the end of the video. Yo, if you made it this far, comment down below. It's crazy. Right, because there's a lot going on. Whatever king about fair, true, king thing. It's true. I love you. So I love you today. I loved you yesterday, and I love you tomorrow. And big shout out to my sister, the camera girl, because she's the one who takes the videos. Big shout out to Operation. Hey, for more Tutula. Subscribe to Future Kings Buffett. Road to 10K. Arieng.
What's up YouTube? Kusasa uyelo mfana. NK Nkululeko City on Facebook, on TikTok. Last underscore number 0 issue. Aksino mawani. Phela kwehlanyelo khona eThekwini. Show. Teba litho mfana lapha. Time shit. Arikwala. Teba litho mfana lapha ke lights again and again. Bruchu show.